Uyazi into eyalimaza uSathane yini? Wayemi phambi kwesihlalo sobukhosi somusa sikaNkulunkulu, eyingilosi eyayidumisa uNkulunkulu, futhi eyayinkulu kunazo zonke ezulwini. Ngesikhathi emi phambi kaNkulunkulu ethi uyakhazimula, inkazimulo kaNkulunkulu yayiphumela kuye. Yithi ngichaze kahle lapho, ngisho mina sesemaphakadeni. Ngesikhathi ethi uyakhazimula emphambi kaNkulunkulu, inkazimulo kaNkulunkulu yayiphumela kuye. Ngoba uNkulunkulu uma umphambi kwakho uyaphumela. Hayi, uNkulunkulu uyaphumela. Akekho umuntu ongeza phambi kaNkulunkulu ebese buyele emumva enjalo. Njengoba nizela phambi kwakhe, ngisho kodwa mina manze phambi kwakhe ngeke uphume ufana. Mina ngisho namhlanje ngeke. Lithi iBhayibheli uMose wakwashiya ibandla lapha. Wakhuphuka waya entabeni. Eyolanda imithetho eyishumi entabeni. Wafika wahlala khona isikhathi eside noNkulunkulu. Lithi iBhayibheli ngesikhathi uMose ehla, uIsrayeli owayengakhuphukile ukuya phambi kaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli wathi mayehla uMose wehle ekhazimula. Ekhopha bahluleka ukumbheka. Uthi abaze bathatha indwangu bazimboza ngeindwangu. Ngoba uMose engasabhekeki. Yini ekhazimula? Ingoba inkazimulo kaNkulunkulu yayisiphumele kuye. Isizathu lapha entabeni wayemi phambi kwakhe. Ngoba akekho umuntu ongama phambi kaNkulunkulu okhazimulayo naye angakhazimuli. Kusho ukuthi uma abantu besuka emakhaya beza phambi kwesihlalo somusa bebuyele emuva benjalo, sekufanele sicheck indawo ukuthi binabo ubukhona bakhe, ngoba uNkulunkulu ebukhoneni bakhe kunezimanga. Inyonga ziyatshekula, imungulu ziyakhuluma, imbumbuthe ziyabona ebukhoneni bakhe. Futhi ngisho ubabhekile ufika ubabona ukuthi hayi khona laba behlukile. Enganase eBhabhiloni abafana abathathu, lithi iBhayibheli bafike badle etafuleni lenkosi, kodwa laba bathathu bathi ake usinikeze nje imfino, usilinge nje insuku zibe ntathu. Lithi iBhayibheli babehlukile labafana abathathu ukunabo bonke abantu baseBhabhiloni. Lithi iBhayibheli baphuma becwebezela abafana bebahle, kodwa abadle etafuleni lenkosi ibiliboco kuthiwa bona bamahlase babe nembimbi, ubuso babo bububi. Alibonge igama lenkosi. Hawu nani nemibimbi kade nidla ama dessert. Kwacaca ukuthi abadla imifino baphuma becwebeze. Lalelani, asidli into esithandayo ebukhoneni bakhe ukuze siphume siquality. Kumele sidle nalento engathi ayidleki, ngoba nemfino kanti kumele siyiphake. Ngoba nalokuya baba naloya chef waseBhabheli kwamphonqa ukuthi akaphaka imfino noma engayithandi. Ngoba masiphaka imfino bathi hayi old fashion evangeli, kanti nemfino iyafuneka ukuze abantu bephume ekhazimula. Ngoba akekho umuntu osaphambi kwenkosi abuyele emva esafana. Babedlala umdlalo noJehova emaphakadeni. Ngesikhathi uSathane eshodala ethi uyakhazimula, noNkulunkulu naye ethi nawe uyakhazimula. Athi uSathane akekho njengawe, athi nomdala wensuku akekho njengawe. Ngoba into ebikimi ngibona nami sikuwe. Alibonge igama lenkosi. Wamosheka kuphi kanti kulo mdlalo omnandi kangaka? Wamosheka mhla uSathane esusa amehlo komdala wensuku eyibuka yena. Wathi hawu nami sengikhazimula njengaye, kanti nami shuthi sengihamba uNkulunkulu. Kanti udidwa into eyodwa ukuthi le nkazimulo akuyona eyakhe, iphumele kuye.